Ngiyazilungisa-ke ngiyahamba ngiyovakashela isoka. Dala siloku sijolele emaphakhi, sijolele efonini, isoka nje lingavumi ukuthi ngiyolivakashela endlini. Angifike-ke bafethu kamfana, hey sibukane emehlweni nomfana. Ey madoda ngiyamthanda le mfana, muhleke angifuna uqamba amanga, uSimomondiya nje uyasimomondiyeka. Angishaye ngehagi ngicameleke inkosi yami esifubeni sikaSimomondiya, unuka kamnandi uSimomondiya. Iba kwethu ngikotele ungokotele ungasasuki nje ngibona ukuthi hayi cha I feel at home la ngifike ekhaya. Sifike-ke isikhathi sokuthi kiwe ekamereni. Ngicela ukunitshela ukuthi indoda yangiphushela embhedeni ngenkulu iforce. Hayibo kanti kuyaliwa yini? Yathi mangabe nje ngifike embhedeni phansi indoda la emqaleni angazi yayisingiluma ngenzani, ingenzani. Ngaze ngaba unconscious. Mina ngiphaphama ngisendaweni enye kusebusuku kumnyama kuyabanda kunamanzi xhokhoza amanzi. Ngiyathuka-ke manje ngikuphi la? Sengiyishocked-ke manje ngenzani ngikuphi la? Ngizama ukumemeza ngifuna usizo ukuthi ikuphi lana ngifuna usizo. Isemahlathini bafethu lana amnyama kunomfula omkhulu ogidla magalani. Mangabe ngithi ngiyaqalaza bakwethu ngisesiqhingini phakathi umhlaba nje omile omncane umfula left right and center. Into engizoyithini-ke bafethu le ngiyagodola ngiyafriza. Ngicela ukunitshela ukuthi emva kwemizamo eminingi ngizama ngazi nami ngangizama ukubaleka noma ngangizama ukuhamba or ngangizama ukwenzani. Ngaze ngagcina sengihleli phansi ngikhala-ke manje ukuthi cha ngisenjeni. Naku ngizobulawa amakhaza. Ngiyasibona isiqhingi. Ngizobulawa amakhaza kuphela bafethu, kukhalilwane eyithusayo kulomfula kuyasabeka lana nkosi yami ngangize ngiyincinze ngithi mhlawumbe ngisaphila noma isona sihogo lesi noma kwenzakalani. Hey ngiyalisaba mina leliya soka, ngiyalisaba isoka elihle, uya-understanda lo nto leyo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngaze-ke ngasinda. Kwaqhamuka nje abantu abayidobelayo bangithatha bagoduka nami. Ababedoba basho ukuthi hayi island lena kanjani kodwa likhona idolobhane eliseduzane lincane uyakwazi ukulontunja uma uhamba ngesikebhe uze khona. Bathi hayi sithola ofisha abaningi lana kanjani. Bathi into ejwayelekile-ke la ukuthi amantombazane zesiwafice sefile la angazi ukuthi asuke efike kanjani kule island. Into eyayisingikhalisa kakhulu nebuhlungu kakhulu it's because ngahamba ngithi ngiyombophisa uGuy lo wangenza lento le. Mangabe uGuy esetresswa sekutholakala abazali bakhe bathi uGuy kudala ashona. Kade uGuy ayishonela. Mebengikhombisa izithombe zakhe uyena impela uGuy. Baze bangikhombise esinye sezithombe bathi yileli langa leli ashona ngalo sasijabulile umndeni wahamba uGuy ezobuya wangaphinde wabuya. Izona mpahla-ke engahlangana naye eyigqokile lezo mhlazane siqala ukujola. uGuy bekagqoka kahle ehamba ngemoto ebizayo ephatha ifoni ebizayo umbone ukuthi umuntu oseyintweni. Ngisho nendawo angisa kuyona kwakuyindawo nje eseyintweni esestandardini. Bathi abazali uGuy kudala ashona. Mangabe uyithola usesimweni esifana nesami wenze njani because angazi ukuthi uGuy wangithatha wangisa lapha yana wangenzani and angazi ukuthi ngekasi uGuy engiphushela embhedeni ngiba unconscious wangenzani wenze njani. Mangabe usesimweni esifana nesami uyayeka ukuqoma wenze njani wena umina ungenze njani. Zathi isuka nje bese ngisemathandweni noCJ. Ngicela ukunitshela ukuthi uthando lwethu belivutha bhe. I-date yethu yokuqala wangikhiphela endaweni yokugembula. Wangitshela ukuthi ufuna ukuthi sifile free, sifile ngathi sabantwana abancane. Ngempela ngaku-enjoya kakhulu ukuba kuleya ndawo. Guess what? Ukuthi the following day bekade kuyi-payday yami. Ngathi ngiphuma nje emsebenzini ngabe ngiqonda kuleya ndawo ngithi ngifuna ukufila the same feeling engakaze engizwe izolo. Ake bakwethu ngicela ukunitshela ngathi ngifika nje ngisalapha koKesha ngamfica indoda yami uCJ naye usephakathi useyadlala ama games lawa adlalwa lapha yana usebusy uyagembula. Ayi bafethu ngicela ukunitshela ukuthi ngaphinde futhi ngaba nesikhathi esimnandi. Isikhathi esimnandi zaqhubeka njalo ngagcina bakwethu kusengibambekile-ke kulento yomgembulo. Kanti nomuntu wami-ke uCJ naye ucwilile on the same pool le
engicule kuyona naye nje ucwilile uyakhameka on the same pool. Sesi-addicted-ke manje, sesama-addict. Sithi sihola nje imali siyingqumbeka phakathi yonke. Eyi bafethu, uyazi-ke uma ngabe ungqumbele isalary yonke usuyahlupheka. Mina bengirenta u-CJ ehlala kwi-family home. Ake ngagcina sengimuve no-CJ-ke kule family home. Imali ekumele ngirente ngayo siyahlukaniselana phakathi, mase siyahamba-ke siyokwenza njalo kuleya ndawo. Guess what? Sagcine siwuthengisile lo muzi we-family home, sawuthengisa ngokungekho emthethweni, sawuthengisa nje sisebenzisa ubugebengu. Asanayo-ke manje imali yokurenta because isenti nesenti esinalo silisa kuleya ndawo yethu. Akumnandi kuleya ndawo. Ngicela ukunitshela ukuthi u-CJ nami sivumelane sithi yazi ukuthini, because sabasebenzi bahulumeni asivelane sishadeni. Sithi besiqeda ukushada sishade in community of property. Sithi bangabe siqeda mase siyadivorsa imali kanjalo iphume imali yethu kanjalo. Emsebenzini kuqaqeka imali lezi ezibekiwe phela nama retirement plan kanjalo. Angempela ke bafethu, hayi imali yakhona after ukudivorsa sayiwudlukela khona laphayana kandawo. Just Maria ma asanayo indawo yokuhlala, imali iphelile. Sahamba sayomuva ini noma wami because mina bengisanoma ophilayo. Sayohlala noma ke manje mina nomuntu wami uCJ. Mangabe sihlala nomana, okay, accommodation is sorted, but imali yokuya kandawo, because mangabe kuukuthi awakayi lapha kandawo ufile ngathi uyahlanya, ufeel as if you are losing your mind, ufile ngathi awuphili kahle. Asanayo ke manje imali yokuthi siye kandawo. Sizokwenza njani? Ngicela ukunitshela ukuthi mina noCJ umuntu wami senza into singakaze sicabanga ukuthi singayenza. Saplena ukuthi mina ngithunjiwe. Sho ukuthi uCJ ke washintsha izwi ngalendlela eshintsha ngayo namafoni nani afonela uma ukuthi uma ngawafonela amaphoyisa kuzomela akhiphe imali engaka ukuze angithole back. Niyalazi uthando abazali abathanda ngalo izingane zabo. Uma waze wahamba wayokwenza i-loan ebank ukuthi mina ngikhishwe kulabantu abangikidnappile. Ngicela ukunitshela ukuthi lo mali-ke sayimushuza-ke sayiwuhluza le ey'ndaweni la esidla khona. Guess what? Siphelile-ke manje imali. Sazama-ke manje ukuthi sithengise umuzi kama illegally. Phela sino connection labantu laba esingena nabo kuleya ndawo yokugembula. Abantu abafundile, abantu abasebenza endaweni eziphezulu, abantu nje abakhulu, siyaxoxa, siyadiscussa, sinikezana ama-plan. Ayibangitshela ukuthi asizama ukuyisebenzisa, asizama ukuyithengisa kanje lendlu ngongekho emthethweni uma engazi. Angicela ukunitshela ukuthi safeyila-ke indlu yama ayithengisekanga. Kahle thina sesifana namaphara, we understand amaphara afunayo ukuthi imali angayithola kuphi next ukuze sihambe siyoyispenda kuleya ndawo. Uyabona kuleya ndawo singahlala ubusuku nemini singaboni, sibona nje ungahlala ubusuku bonke ubona ngoba ilanga seliphuma. Sinama tricks ukuthi mangabe sesingafunakali sebefuna ukusikhipha out ngoba sebebona ukuthi si-edited. Sinama trick okugqoka imhelane ukuthi ikhamera siyicashele siyibalekele ikhamera ingasiboni. Cela ukunitshela ukuthi mina nginengane yomfana, kodwa ingane yami iyakhuliswa uma, iyakhula nje ihlala noma, iqanda likama. Uma uyiprovider yonke into, inama PlayStation, iney'ngubo ey'bizayo, ama-sneakers ahlukahlukene abizayo, ama-laptop, ama-tablet, ifone. So ngaqala ke manje ngantshontsha zonke le zinto zengane zami, izengane yami ngayiwundula, ngahamba ngayoyiphona, ngama ngoyithengisa. Ake ngicela ukunitshela umana mangabe ethola lokho wahlanganisa u1 no2 wabona ukuthi even ngenkathi ngithunjiwe kwakustagejiwe kwakuwumina ngihlanganise yonke lento le, wabona ukuthi cha mntanami unenkinga ke manje, unenkinga yokugembula. Ayi nami ngivume kuma ukuthi nginenkinga, ngikhale inyembezi, ngikhale ngize ngikhalele enyaweni zamama. Athuma wami mntanami mangabe usesimweni esinjena ayikho into engizokusiza ngayo, kuzomela ukuthi uyisize ngikuyise erehab. Ake umana-ke ngimtshela ukuthi hayi vele ama-rehab akhona, ama-rehab alesimo engibhekene naso. Athuma nginikeze inamba yakhona newebsite yakhona
ngithi mina khulileka ngizohamba ngiyoyibheka because ukhona umnye umngani wami obekade kule nkinga usephumile wangitshela ngale ndawo le. Ake guess what-ke ngangino 24 hours kuphela ukuthi umuntu wami create iwebsite enza ama-flyers a-create abantu nge-AI. Ngisho yabona i-AI manje siyenza iy'manga yenza abantu aba-real, abantu yenza abantu bakhulume bathe bafaka basho ama-testimony abo ukuthi basizakala kanjani kule ndawo. Ngicela ukukutshela usasilalanga sibhuduzela senza yonke lo information ngalelo langa. Ake ngempela kuma ngibuya sengibuya ne-flyer ne-business card etshengisa iwebsite yalabantu nama-numbers ne-email address. Ayumana abasendele i-email acela i-quotation. Ibuye ngempela i-quotation uma wenza i-quotation yami kuphela. Abuye angitshengisa ukuthi okay mntanami nansi i-quotation uhamba la insuku ezingaka u-attenda kanje kanje mhlambe after work it's an hour uhamba uyo-attenda kule rehab yakhona sho ukuthi kanjani kanjani because mina I was working angisho. Angitshela ukuthi futhi ikhona enye yokuthi uhamba uyohlala khona for 30 days. Kodwa i-price yayibiza le ndawo. Ngimtshela ukuthi mina ma kusizana ukuthi kurehejwe mina ngedwa kodwa lo muntu engithandana naye because ngiyamthanda wholeheartedly. Kusizana ukuthi kurehebwe mina ngedwa ngcono sirehebwe soyi2. Uma nathi umina wena umtholo wami ngedwa kodwa ngeke ngiyayizwa lonto ukuthi ngizokhipha imali yami engaka aphinde futhi lo muntu wakho lo akudregele back to yona lenkinga le. Ake bafethu uma ayikhokhe le mali, guess what? Akayikhokheli rehab, uyikhokha to i-account yethu. Uyikhokhela nje thina le mali. Hayi ngempela sithatha imali siphushuze. Uma wazi ukuthi mina after work nomuntu wami siyahamba 1 hour siya kwi-rehab futhi asibuya late endlini because sasiphuma phela ko lontunjana ko Gembula. Sho ukuthi sihlala kwi-cottage house kama uma une outside building smallanyana cottage yona esihlala kuyona. Sibuya ngezikhathele vele sihlale laphayana kwi-cottage house. Ngicela ukunitshela ukuthi umana athola ukuthi azange saya kwi-rehab. Uma asixoshe sobabili athi ayi angisafuna ukunibona la, ayikho into enganisiza ngayo, nina nje anihlukile namaphara, niyafana namaphara. Because usibona nje because bese ngitshotsha ke manje sengibuyile sengitshotsha kwa TV isiphelile imali endlini, sengitshotsha kwa TV sengitshotsha nanoma yini engayithola la endlini. Futhi besibambisene nomuntu wami engitshontsheni. Ngicela ukunitshela kumama ngabe sesitshontshile, madoda asanayo accommodation, asanayo indlu. Besihamba kuthi bangabe sebelele sebecimile ugesi mase siyabuya sizojumpa ifence. Sijump ifence sigqekeze laphayana. Okay, sasine spare key nake sho ukuthi ugqekeza because sasingena sesingasavumelekile ukuthi singene. Sasenze ispare key because nangangwazi amanamba okey bakuleyandlu, so sahamba sosikisa okey abasha. Ake sesiyangena ke manje sesingena ngokungekho emthethweni. Sho ukuthi uma ngiyacabanga ukuthi uma wesibona kodwa nje angazi, ngiyacabanga ukuthi sibona because akekho umuntu ongajumpa ifence everyday ungamboni. Ekseni sasivuka ngo4 sihambe kusasemnyama, cabanga sesiyigqila senzela ukuthi manje mangabe vuka avuka ngasiboni because indlela wedinwe ngayo wengasibophisa ngisho nokusibophisa. Ake manje sesistakile ke manje sesistakile. Indlela zokuthola imali sezi-exhausted zonke because komashonisa sihola sikolote nxapha yomashonisa bayasifuna left, right and center. Sinama strategies okubalekela omashonisa because lento mangabe singenile uba nama strategy ayo yonke into. Ngicela ukukutshela ukuthi kwakunemoto yami yokuqala engangiyithengile. Leyo moto leyo ngayihambisa ngayisa ekhaya ukuthi uma ahambe ngayo but bisa kwi good condition. Isa good condition nje isaneminyaka emincane ngiyithengile just that ngase ngiafforda ukuthenga another one. Angicabanga le moto le moto le isegameni lami ngihambe isiqede ukukhokhela ngithathe le moto ngiye kumashonisa omunye omusha. Ngiphethe ispare key njalo ngihambe ngiphethe ngile spare key sale moto ngithathe le moto le ngihambise nje kumashonisa omunye omusha. Omashonisa bonke sebeyangaza endaweni nje sengigadiwe. Sho lo mashonisa omusha ngamnikeza ukhiye ngamnikeza amaphepha emoto ngamtshengisa ukuthi okay nansi imoto nanka amaphepha ungakwazi ukuthi uhambe uyoshintsha
le moto ibe segameni lakho, wanginikeza imali. Ngathi nje mangabe ngiqeda ukumnikeza imali, kanti lamaphepha lawa into engizenzele nje ey'fake. Ngathi mengiqeda ukumnikeza imali, ngase-ke ngifonela amaphoyisa, ngithi imoto intshontshiwe. So that bazokhona ukuthi bahambe bayoyithatha le, bakwazi ukuthi mangabe beyithatha lena, ngikwazi ukuthi ngiphinde ngiyisebenzise kwesinye isikemu sami. Uma ethola lokho, le moto le wavela newayidayisa straight because bekade nayo eyakhe imoto. Wanyusa ifence uma wakhiya ngalokhiye lwase-ADT lo ngagqekezeki, waphezulu wafaka electric fence, uthi noma kuthiwa sifuna ukujampa kuzoba nzima. Guess what-ke ntombi, thina sesihamba noblankethi, ublankethi ofika ubeke lapha ukwazi ukuthi ujampe ifence uzolala. But mina nomuntu wami-ke sesiyakhuluma-ke manje intoni esizoyenza, sizokwenza njani because we need more money. Sizokwenza njani? Umuntu wami aqhamuke nelinye icebo engaze ngizwe ngalo. Athi yazi ukuthina, was doing some research njengomuntu we-IT emsebenzini, was doing some research ukuthi bakhona abantu ongathengisa into yakho in a black market. Asithathe nje njengokuthi i-date, yabona i-date siyakadokotela siyothengisa into, hashtag selling into day. Ngicela ukuntshela ukuthi sivumelane, ayibafethu lento bangabe ikubambile, sivumelane ukuthi vele ngenze eyodwa uyakwazi ukuphila. Bakhona abantu abadonatayo ngezinto zabo. Ayibafethu sibathinte ngempela abantu be-black market. Sifike-ke manje ka-black market sesizothengisa ngezinto isemhubheni omnyama, we understand. Lana kunabantu abagadile, uyabona nje ukuthi into yakhona yonke ihleliwe. Uyabona ukuthi la kudliwa imali sebugebengwini la. Ayibafethu ngangihleli erumini eli-opposite nelikaBaby. Afike kudokotela osezoqala umsebenzi. Yazi ngithe mangabe sengilele embhedeni ngibheke phezulu sengimbona udokotela engena. Ngathi hayi man, Nombuso ikhona lokhu nje. Hayi cha ntombazana ucwilile, usenkingeni uyalidinga usizo. Ikhona nje lokhu ukuthi wena ulana uzothengisa into, you are risking with your life just because ugembula. Ayibafethu ngicela ukuntshela ukuthi ngasukuma kulombhede, wathi udokotela efika ngase ngiqashelwe kwama-drip ngowalahla laphaya. Ngathi mina angisayenzi lento, angisaqhubeki nayo. Wathi udokotela, ntombazana ungenile, amabhosi abalile. Wasondeza umjovo efuna ukungigxinya ngalo mjovo. Yabo lo mjovo mangabe uzoya kwi-surgery ulaliswa ngawo, ayikwabe ongaphansi nongaphezulu. Umjovo ngagcina mina ngungxinyeke kudokotela, ngawuhlutha kudokotela, ngawungxinyeka kuyena. Phela mina ngumuntu omnyama, ngidla ipapa, labantu badla spaghetti. Babalula nje, bayaphusheka kalula. Ngimphuca ijazi lakhe leligqokile nama-mask yonke into, ama-gloves, ngiphume nje ngasi mhlawumbe ngiyolanda in ngiphume ngihambe ngiye emotweni yakhe, ngifike emotweni yakhe ngidrive, ngahamba ngayo, ngifuna ukuphuma nje kulomhophi. Ngafike ngayishiya to the nearest garage. Basala nje bona bayabona ukuthi sebeyabona ukuthi hayi budokotela nangu kanjena onesi phela azohlinza nabo angisekho, angisabonwa. Ngiyacabanga ukuthi imoto mhlawumbe bayithola kulolu garage, but-ke ilona langa leli enga-escape ngalo kule nkinga engangibhekene nayo. Kwamele ukuthi ngithole usizo, ingqondo yami i-restructurishwe, nami ngiqale phansi impilo yami ngiyibuilde kabusha. Because iy'koloto engangiyikolota, ama-loan engangiwathathile emabhenki ngingawakhokheli, omashonisa engangibakolota left, right and center. Inkinga enganginazo zaziyinqwaba, ngangazi ukuthi ngiyenze kanjani yonke lento le, ngifike kanjani kona konke lokhu. I regret usuku engahlangana naye naloya muntu no-CJ. I regret usuku engathatha usinyawo lami nje ngalibeka kumnyango waleya ndawo yokugembula. Kancane-ke I am trying to rebuild myself, at least-ke umsebenzi ngisanawo. Ngacela emsebenzini ngabatshela ukuthi impilo yami isengozini, ngicela bangishintshe bangiyise kwenye province. Njengamanje-ke nami I am trying to rebuild myself, ngizama ukuthi ngiyilungise kabusha, ngizakhe kabusha. Sengihlukene nabangani engangigembula nabo, ngibablockile emafonini, ayisekho nje into engihlanganisa nabo, ngisho na ku-social media ngibablockile. Right now I am trying to rebuild myself kancane ngonyawo lonwabu, one step at a time.
Ngizoyibeka lapho namhlanje indaba yethu. Ningakhohlwa ukuthi nisfollowishe to all social media platforms Buzz SA. Siyanthanda kakhulu. Ningakhohlwa ke family ukuthi sithengisa incwadi laphayana impi yabomdabi isethunjini. Mangabe umfundo ngamatikuletsheni le ncwadi le ingakusiza kakhulu. Futhi mangabe kuukuthi uyi-member of the family uBuzz SA uyafisa ukuthi uyibone le movie emnandi kakhulu because you 3 hours. Siyatholakala ku WhatsApp enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464. Umyeni wami ukhulele ekhaya elihle ekhuliswa uma wakhe kanye nobaba wakhe mase kuba uyena ke eyiqanda lomndeni. Ngebhadi ke namashwa badlula kabazali bakhe ngesikhathi esisodwa emhlabeni engozini yemoto. Ngicela ukukutshela ukuthi bekanti bekade benezikweletu, umuzi nayo yonke into iyadliwa. Ake sesiyavumelana ke nomyeni wami because mina ngikhule vele abazali ngingenabo. Savumelana ukuthi yabona njengoba sihlwempu so asivelane sibe umndeni of each other. Ngicela ukukutshela ukuthi sasayina phansi ephepheni siya ngenkantolo sasayina phansi ukuthi mina nawe sesiunkosikazi nendoda siyoba together sizoba umndeni ndawonye. Mina ke bengisebenza emajalidini emzini yobasi wami ngizama ukubeka isinkwa etafuleni. Umyeni wami kena bekabhizi ezama ukuhlanganisa ama-proposal ukuze ahambe ayopitcha asho ukuthi ufuna ukuqala ibhizinisi because umyeni wami bekade ne-education enhle. Mina ke nje bengumakoroba nomashanela because bekade ngingazi lutho ngesikole. Ake ngicela ukunitshela ukuthi kanti mina ngifihle induku emqubeni bekade ngibeka imali yokuthi ngithengele umyeni wami inkomo zokuthi siqale ibhizinisi. Ayibafethu ngimnikeze le mali ngimtshela ukuthi mina angazi lutho ngalama proposal wakhe awabhalayo because mina ngifundile angikwazi nje ukufunda ngazi lutho ngesikole. So ngiyambona ubhizi ngama proposal angikwazi amabhizinisi awafunayo kodwa mina ngazi ibhizinisi leinkomo. Ngamnikeza imali ngathi ngicela sithenge inkomo ezimbili zesifazane inkomazi kanye nenkunzi eyodwa. Le nkunzi ke izofaka izingane kule nkomazi sibe namathole phela mase ke isibaya sethu siyaqhubeka siyanda sisenge nobisi sigcine sesikwazi ukuthi sithengisa inkomo. Wengevejabulile kumyeni wami ukuthi ngikwaze ukuhlanganisa yonke le mali. Zathengwa ke bafethu inkomo zathengwa inkomo ezintathu. Ngicela ukunitshela ukuthi umyeni wami yena bekagxile kwi-paperwork because umyeni wami umuntu ama-invoice you understand. Mina ngiyazi nokuthi invoice isilwane esini leso. Mina ke ngezilezi zami izandla ngaqanda ngenza isibaya sokuthi sakhe isibaya ekuzohlala le inkomo lezi ezintathu. Ngempela ke inkomo zagcwala isibaya umina osebenza le inkomo like umina sho ukuthi le bhala la umkhonyana wami because unobuso obuhle bakithi umyeni wami unobuso bebusiness bekuyena ke oshaya ama invoice enza nje izinto zebusiness ehamba emhlangano. Lithema ngabe selithanda ukuvuthwa ibhizinisi. Umyeni wami ke sho ukuthi bekahleze ehamba ama conference yabona ama conference agriculture. Wahlangana nomunye umuntu wesifazane abagcine bejola mina ngingazi lutho bajola bavumelana wamsiza ukuthi agcwalise into yokurequesta ifunding. Wayithola umyeni wami ifunding mina ngazi ukuthi nje uhamba ama meeting ukuthi sithola imali yokuthi sikhulise iplazi lethu. Ake umyeni wami bangabe seyitholile imali avumelane nalo sweetheart wakhe mina engazi ukuthi ukhona lo sweetheart bavumelana ngokuthi akuthengwe iplaza elisha because la esibeke khona inkomo it's a residential area. Asambe manje siye emaplazini siyothenga iplaza elisha. Mina ngibone ngomyeni wami esezolayisha zonke inkomo egcekeni angitshela ukuthi usethola iplaza elisha. Kanjani manje myeni wami usuthola iplaza elisha kanjani ngoba mina nawe sishadile zonke izinto siyazikhuluma. Athi sishade ini into ebhalwe exercising anginamshado thina esushade into esayibhalele ephepheni nje leyo sibhalela ngokuthanda kwethu it's not into illegal. Mina sengithole umaqondana wami ngathandana nawe mina ngisayingane ngisahluphekile sengimtholile umuntu engimthandayo wena nje kwakuyi confusion yangaleso sikhathi ngoba nakungihluphekile. Yo bafethu ngangikhala ukungqayingqayi bakwethu ngithwele izandla ekhanda. Ayindoda yasho entula netruck egcwele inkomo yangishiya nezinkomo lezi ezu3
yathi le inkomo eziwu-3 zireplace iy'nkomo engangiyithengile ekuqaleni. Yasikunikeza imali yey'nkomo ey'mbili. Yathi yabona le mali yey'nkomo ey'mbili i-profit yakho. I-profit isho ukuthi imali yokuthi imali wangiboleka yona isizele. Ngahlala phansi ngakhala ngabuza ubuhlungu, kodwa-ke ngathi ifadabele inqola, umuntu akavuke ayithintithe. Mangabe kuwukuthi ulakhile ibhizinisi ekuqaleni, because I was the only person on the ground. Umyeni wami was not there, ngisangalakha futhi. Ngicela ukunitshela ukuthi ngale y'nkomo lezi eziwu-5 engiyuphiwe uyena, ngaqala ngazo-ke ibhizinisi lami, ngaqala from ka-A. Kwakungekho lula, kwakunzima bakwethu ukurebuilda into osuyibhildile futhi from the start. Ngayirebuilda-ke bafethu, lakhula ibhizinisi lami ladlondlobala, ngaze ngakwazi ngisho nokuthi ngirenovate umuzi wami, ngaba happy. Luckily besingenabo-ke abantwana, because sasitshela ukuthi soba nabantwana mase siphumelele empilweni. Guess what? Umuntu wadla imali nentombi kwaliplazi lelo wengenali experience, because I was the only guy on the ground. Yena bekabhizi ngama-invoice. Wabuyela kumina intombi isimlahlile esezocela uxolo. Lapho-ke nami bese ngiyiqhathulula-ke, sengithi-ke wonke umuntu akashone la aphila khona, because sashada umshado owumsangano sabhala ephepheni. Manje-ke ngiyiphilela impilo yami, nami ngi-selfish, ngithi naye uyindoda endala akayibonele. Buzz, ngitshela ukuthi ngisothandweni nomuntu wami, umjolo wethu uhamba kahle nje, yonke into ibuthebelele. Ngiqemeke-ke ingozi engeqiwa ntwala, ngithola ukuthi umuntu wami lo uhambile wayolobola kwenye indawo. Hey bakwethu, ngicela ukunitshela ukuthi mangabe sesihlukene ukuthi ezitaladweni zomjolo kuyabanda ukuthi kunzima ka move on. Cabanga manje siyoqala phansi umjolo omusha sha. Ake akuphelanga iminyaka emibili umuntu wami abuye usezongincenga, akuhambanga kahle ngale emalobolweni. Kutholakala ukuthi umuntu wakhe banengane eyodwa ndawonye, ingane yesibili akusiyona ingane yakhe, ngoba vele lo umuntu wami bakithi akekho muhle kahle ematohweni. Amatoho akhe nje kuyayibhadaniselwa, mase kusho ukuthi umuntu uyindoda-ke eyimisele. Ake bakwethu sibuyelaneke nomuntu wami, sekumnandi othandweni lethu, sekuyashisa kuvutha ukuthi bhe. Hey ngijabulile nami ibabazi libuyile ekhaya. Guess what-ke into eyangiphula umoya, ngathola ukuthi ibabazi selimithisile futhi le ngaphandle. Sho ukuthi selino baby mama number 2. Limithisa nje sesibuyelene, sesi-serious ngento yethu, sesimove in together, selingilobolile ngisho nokungilobola nami ngoba bekade seli-serious. Ingxabane yaqhuma lapho, nga-decide ukuthi ngiyapakisha, ngiyahamba, ngiyamshiya lo muntu, useyangigila. Okwesibili, usengiphoxa for the second time. Ngisho noma kuthiwa ngiyathanda ukuhlala, ayisekho into engingayihlalela. Uphuke kumoya wami, ngithola ukuthi ngimithi, ngikhulelwe. Lapho ibaba i-excuse yalo kwakuwukuthi lona lalibona mina ngingasakhulelwa, lacabanga ukuthi mhlampe linenkinga, lahamba layozama ngaphandle lifuna ukubona ukuthi lisabukhali yini, lisakwazi yini ukumithisa. Hake bakwethu, ngihlaleke manje sengihlalela ingane yami-ke lixolise ibaba, lisho ukuthi liyaxolisa, lizoyiphatha kangconywana, lizoshintsha umina elimfunayo, ingakho langilobola, lingilobolile nje ngoba liyangithanda. Ngithe ngisahleli kanjalo-ke bakwethu, gqemuyane futhi ingozi yesibili. Ngithola ukuthi ubabazi, njengoba mina sengiyijunje sengizozala, ubabazi usemithisile futhi ubaby number 4 ngaphandle. Wena uyimina wawungenze njani? Wawungashiya phansi lo malotsholontwanyana uhambe uyoqala impilo yakho kabusha, uyikhulisele ingane yakho? Wawungenze njani? Because mina ngarealize ukuthi angisiyena, I am not the chosen one. Angisiyena lo muntu lo amthanda ngenhliziyo yakhe yonke. Bese ngumthoba inhliziyo nje ngoba ngangikwazi ukuthi ngimtolerate, ngikwazi ukuthi ngiphilisane naye. So ngabona ukuthi kahle kahle yena usabhizi, ufuna iphakade lakhe le ngaphandle. Just imagine iphakade lakho libhizi lisearcha iphakade lalo. Wena uyimina wawungenze njani? Wawungashiya phansi ubuyele phansi futhi emgaqweni ebandayo yomjolo, laba bafana bengekho serious, bengenandaba, bengathathi umuntu serious le ngaphandle? Or wawuzohlala ubekezelekele lokho kukhona, wakhe nalokho kukhona?
Family, before ngiphume ngicela ukunikhumbuza ukuthi thina njengebhazi say sithathe incwadi yakaMatric ugrade 12 yesiZulu inoveli ebizwa kuthiwa Impi Yabomdabi Sethunjini, sayishintsha sayenza imovie. Sekuzobhalwa-ke manje ama-final exams. Bonke abafundi abafundiswa yithina bathola OA esiZulwini kuphepha 2. So mfundi, ngizocela ukuthi njengoba sekuzobhalwa usithinte on WhatsApp uthole ukuthi incwadi imovie le ithengwa kanjani. Inamba yethu ya-WhatsApp ithi 079 337 2464 079 337 2464. Ngifika ekhaya umndeni ulungiselela umngcwabo wami, memorial service. Wonke umuntu ukhona, umuntu womndeni, family yonke nje umndeni. Kubekwe ngisho nezithombe zami laphayana, kuyacaca ukuthi ngiyangcwatshwa. Nangumkhonyana wami uyakhuluma lapha estage, ubengevelungile. Yaqala kanje lento. Sikhiphile nomnyeni wami ithebekation. Kubalulekile phela ukuthi mangabe nishadile nibuye nje nibukane emehlweni, yabona. Umnyeni wami bekamuhle-ke, mina bengithanda ukuthi hayi yabona ngithanda ukuzotha. Kodwa umnyeni wami bekagqamile, yabona. Bekuyilensizwa ukuthi wonke umuntu mangabe sihamba wonke umuntu ajike naye. Bafethu siphila kamnandi lana kwi-vacation, sikwi-outdoor, yabona. Sikhempile, sisethendeni. Sesidlile-ke manje izidlo zakhona, umuntu usethanda ukudakadakwa. Ngitshela umnyeni wami ukuthi ngizwe ngathi nje sengiyazela impela nje. Ahleka umnyeni wami ukuthi hey nawe uze ngamandla lapha ewayinini. Yena umnyeni wami wengaphuzi kakhulu, eloko ethi qabu. Ngicela ukunitshela ukuthi sho ukuthi mina ngaphaphama sengikhishiwe emfuleni, ngikhishiwe umuntu osihlala nje lapha emahlathini, umuntu ozenzela izinto ezobunyanga kanjalo, ohlala emahlathini uzama ukusave impilo yami. Ngicela ukunitshela ukuthi ngahlala kula maqhugwana akhe around izinyanga ezimbili. Ngihlela emaqhuganeni akhe, umuntu wami umuntu lo wenyanga ezama ukungilapha because amanzi wengene kakhulu emaphashweni. Sho ukuthi mangabe sengibuyele ekhaya sengiyacabanga-ke ngilalela le story ngisitshela umnyeni wami ukuthi umnyeni wami thina salala, mina ngazumeka ngiphuze kakhulu, kwaqhamuka isilwane sasendle. Isilwane sasendle sasijaha sobabili. Wathi uyazama ukungibamba, uyazama ukubaleka nami, uyangimotivate ukuthi angigijime, kodwa mina ngangidleka amponjwana kakhulu, ngangingagijimi, ngangingekho serious ngokugijima. Saze sangibamba isilwane sasendle, yena waqhubeka wabaleka ukuthi izingane zethu at least zibe nomzali oyedwa, singabe sesidlula sobabili emhlabeni. Athi umnyeni wami-ke wa-involve-ke amaphoyisa, sekufika nje the entire search team, kwaseshwa ihlathi lonke, kwatholakala iy'mpahla zami zidabukile, ziyingcucu, zinegazi, kuney'nyawo zesilwane sasendle. Kutshengisa ukuthi ade sihamba kuphi, sibaleka, kuyavela la ade sengihudula khona, side sengihudula la isilwane sasendle. Yabona lento leyo yayisho umnyeni wami, ngangicabanga sengisele ngedwa ukuthi ayikhona, ayiyenzi sense emzimbeni wami, awukho la engilimele khona kutshengisa mhlawumbe ngalunywa noma isilwane safaka inzipho mhlawumbe sangidedela emanzini. Angilimele ndawo nje, nginama-bruise amancane enkathi ngihamba emanzini, ngishayeke ey'ngodweni, ngishayeke ematsheni. Ama-bruise aphela 2 months ago. Akukho nale ngine-scratch khona noma izinyo lesilwane. Emva kwephando olukhulu umnyeni wami ngenkathi ngimvulela icala, zamkhalela-ke amkhalela amasongo kaSigonyela, ngoba kwaphuma indaba zokuthi umnyeni wami the entire thing was orchestrated. Wangidaka nje yena, wangenza ukuthi ngifike ngizumeke, mase ngizumekile wangifaka into la ezongiqulekisa emakhaleni, waseke uyongiphonsa emfuleni ogula magalane. Bolo mfula lo okhukhulayo wangifaka kulo mfula-ke loyo, azi kahle ukuthi uyiwa leya mfula ngeke ngize ngisinde, ngiyoshona noma thiwa kanjani, futhi uyangazi ukuthi angikwazi ukubhukuda. Nhlanhla leyo kaNkulunkulu-ke ngasinda kanjalo. Umfula wangichithela ngaphandle, naku sengisizwa indoda thizeni eyasindisa impilo yami. So nje umnyeni wami uyabhadla ejele, uthola nje isijezo nesigwebo asideservayo. Cabanga ukuthi ungibulalelani umnyeni wami? Ungibulalela ukuthi wayefuna ukuclaima imali mangabe sengifile life cover yami, ukuthi athola ama-million akwazi ukuqhubeka nempilo yakhe, avuleke empilweni yakhe.
Uyabhadla nje ejele, mina ngaphandle ngisancenga impilo. Ngiloku ngivakashela loya baba lo esemahlathini wasi. Ngisethandweni olushisa bhe. Ayi kwazwa mnandi umjolo. Ngithola ukuthi ngikhulelwe ngimithi. Guess what-ke ubaba wengane akazange nje wazingena ezami. Ngakhulelwa ngedwa kwathi noma sengizele angisebenzi mina yena umi kahle empilweni yakhe kodwa ingane yami iyagcina iyondliwa umama. Yonke into kusukela kwinapkeni kuze kufike ezimpahleni zokugqoka nokudla okudliwe ingane umama wekhulisa ingane yami. Ake ngicela ukunitshela ukuthi ingane masina 2 years abuye ubaba wengane athi ucela sikhulumisane uyawabona amaphutha akhe awenzile uzowalungisa ucela ngimxolele. Nami njengomuntu osenyameni ke bakwethu ngilingeke ngivuke kababa wengane phela. Mengabe ngivuka kababa wengane ekseni sengiginqiwe lapha yana ngihambe ngiye ekliniki ngiyothola ama prep ngithole nama morning after pills. Mengabe ngifike ekliniki ngiwathola ama prep kodwa ama morning after pills angizange ngawathola. Ibafethu guess what ke ngikhulelwe ke futhi. Sengikhulele ubaby number 2 ubaba wengane is nowhere to be found. Ngamgcina ngalela langa nje engiginqa lapha esofeni. Is nowhere to be found. Akasatholakala ecingweni, akasatholakala ima calls. The time esatholakala wangitshela ukuthi yena bekayidlalela nje bekafuna ukuzozwa umzimba wami ukuthi usunjani after sengimzalela ingane. Bekafuna ukuzotesta lokho yena unoma wengane yakhe mangabe nginenkinga naloko angicheck ama status akhe yena uyamposta uma wengane yakhe. Mina wenze njani mangabe usesimweni esikanje? Ekhaya umama bekade engondlela ingane yokuqala. Sekuyihlazo phela ukuthi angisebenzi ngintombazane na 32 sengizongiletha ingane yesibili la endlini for umuntu oyedwa. Wena mina ungenze njani? Wenze njani kulesimo? Umtshela kanjani uma wakho le indaba? Wenza kanjani nje mangabe usesimweni esikanje? What do you do? Because ubaba wengane akasatholakala ecingweni. Ngiyayazi indlu yakhe la ahlala khona and ngiyasaba because the time isihlukana wengitshenile ukuthi yena ubekazoyizwela ukuthi umzimba usuthesta kanjani. Kanti futhi ushiya iqanda bengakamtshela ukuthi ngimithi ngikhulelelwe yena. Ngenze njani? Baze say family ngicela ukuzwa ngani ukuthi wenze njani mangabe usesimweni esifana nalesi. Ake nikhulume down below ku comment section ngizwe ukuthi mangabe uyithola usesimweni esifana nesami uwenze njani. So family ngicela ningakhohlwa ukuthi sithatha incwadi yakaMatikuletsheni impi yabo mdabi sethunjini sayishintsha sayenza imovie ukuze abantwana bafunde kangconywana isiZulu iNovel understand ngoba lencwadi le inkulu kakhulu yugqinsi 288 pages. Mangabe kuukuthi umzali wengane efunda uMatikuletsheni ngizocela ukuthi lengane le uyithengele lencwadi siyayithengisa for ama individuals on WhatsApp siphinde futhi siyithengise ezikoleni. Izikole ziyasinvite sifike soyidlalela sinzenzele iquotation sifike nemobile cinema yethu. Mangabe umfundo kaMatikuletsheni socela ukuthi usixhume enambeni ethi 079 337 2464 079 337 2464. Sizocela ukuxhunywa abantu abazothenga imovie qha kuphela. Mangabe kuukuthi awuzange uzothenga imovie socela ukuthi ungasixhumi kuyona le number because eyokuthengisa kwemovie kuphela. So siyanthanda ke family yolala ibone nezitori nezilandelayo. Mncwa. Umfana wami uLunga kusukela sasemncane ubenza izinto ezitshengisayo ukuthi uyigay. Ubekathanda ukupheka elishaya ibhodwe edeka amatafula ukuthi abafana bedlala ngezimoto eminyango yena endlini kuthuli kuthe tu uklinile. Kuthe mangabe umntana wami esemdala waqala iclothing line yakhe ebizwa ngokuthiwa iFU. Like nje umntwana wami kalomntwana loyo ombona ukuthi uyimisele empilweni uyaphusha, he is trying by all means. Mina ngaloso sikhathi empilweni yami ngangishonelwe ubaba kaLunga oseyibiza uLungster manje umntanami. Ngangishonelwe indoda yami bekade inemali ngathatha imali yonke yale ndoda after ukushona kwayo ngayi-investa kwi-easy equities ngachoose nje ama companies anama dividends engizothola khona ama dividends every year and lo ma dividends bekade ngiplan ukuthi iwona ayongiphilisa ayongondla impilo yami yonke. Shukuthi angisebenzi ngiphilela impilo ngidla imali yami yama dividends. Ngicela ukunitshela ukuthi ngelinye ilanga ngibize uLungster for
itiye for tea umntanami. Ngimtshele-ke ukuthi hey mntanami, angisho uyazi ukuthi ubaba wakho usadlule emhlabeni. Kwenzeka-ke iphutha kwaba khona enye indoda sathi siyadlalisana kanti sizodlalisana rafu kwase kuhlala isisuki. Manje le ndoda-ke ithi yona ayimisele nje ngengane inonkosikazi ishadile, ayifuna amaphutha, ayifuna ukuthi unkosikazi wayo ayidampe. So nje sengikhulelwe-ke mntanami, ngizokhulisa ingane, sengiyi-single parent. Into engingakaze iyenzeke empilweni yami because wena sakukhulisa kunobaba ekhaya, sikunikeza imfudumalo nempilo yonke ephelele. Umntanami uLungster athi khululeka ma, leyo ngane leyo sekuyafana nokuthi ingane yami-ke kusukela namhlanje. Leyo ngane leyo sekuzoba ingane yami, ngizoyikhulisa. Angeke nje ize isifile isikhala sokuthi ayinayo ubaba. Mina engoyihambisa ezikoleni, imina engohamba imidlalo esikoleni, umina engoplayer iposition yokuthi ngibe ubaba empilweni yayo. Vele bengifisa nami ma ukuthi ngibe nengane manje. uNkulunkulu usevelane wangihambela phambili, ngathola usisi omncane engizomnakekela. Hayike ngempela-ke ngicela ukunitshela-ke ukuthi uLungster umntanami bekamnakekela usisi wakubo omncane. Ngiyakhumbula nje esasemncane kakhulu ekhuluma naye uLungster athi lalela sisi wami, ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ayikho into engenze ngikunikeze yona la emhlabeni. As long as ngisaphefumula uyothola yonke into oyidingayo. Ngiyakuthanda, wamukelekile, uprotected, unothando lonke oludingayo empilweni. Ay man, kuthi mangabe umntwana wami eseneminyaka u4 ngiphatheke kabuhlungu, yabona. Njengomzali mangabe ubona umntwana wakho engaphathekile kahle, uba concerned. Uyabona ubeseneminyaka u4, ubeseneminyaka u4 na uSindi, and uSindi beka close to uLungster, kodwa manje uSindi beseqala nje yabona esomntwana ongasekho happy, kanti bekumntwana happy to the fullest. Angimbize uLungster ngithi mntanami, kodwa uyabona uSindi ukuthi ngathi akajabulile nje empilweni. Kwenzakalani? Mhlawumbe ikhona into oyinothisile, ngabe yini? Mhlawumbe uxoxelile wena ukuthi yini nje wavelane wajika from loya mntwana obekade ebhabli nje wabaphansi. Athi uLungster, mina ma bengazi nginothise lutho, kodwa-ke ngizoke ngikhulume naye umntwana, ngimbuze, ngihambe ngiye nasesikoleni ngiyokhuluma nothisha. Mhlawumbe ngathola ukuthi ingane iyabhulishwa esikoleni, thina sihleli asazi lutho. Vele nje uLungster bese kuyena engidiscussa nayo zonke izinto, sekuyena chomi wami, sengikhohle nje nokuthi ingane yami bese kumuntu nje engibambisene naye lapha endlini, sibambisene kulona ikhaya lethu. Few months down the line, after ukubona ukushintsha kwemudi engane yami, into engangiyikhala ingane yami ingitshela ukuthi ubhuti wayo uLungster uyingane yami yokuqala, ingane eyithemba lami empilweni yami yonke jikelele. Ubhuti wayo uthathe into yakhe, isitho sakhe sangasese, wasifaka kwesayo isitho. Ayisho ukuthi wasifaka, wathi usifaka as if it's something eyenzakalayo iphindelela. Ngimconfronte-ke uLungster, ngimtshela ukuthi kunodouble kanje. Yazi ukuthi enhlizweni yami ngangithembe ukuthi mhlambe uLungster uzophika. Wavelane uLungster wakhala, okutshengisa ukuthi lento le usisi wami athi uyayenza ngempela. Lapho ngimconfronta ngase ngibizile, yabo labo dokotela laba abaphasa kodwa base beyaxoshwa ngenxa yobugebengu nani. Odokotela asebesebenza kwi-black market, abasebenza ngezigebengu nani. Ngase ngimbizile sangishekhela ingane yami ukuthi ngabe zonke izinto ihamba kahle yini. Washo ukuthi hayi ingane iyonakele, khona umuntu oyithintayo futhi akayithintanga kayi-1, it's something eyenzakalayo. Cela ukunitshela ukuthi Lungster, ngoba wena ngiyakwazi mntanami, kusukela eqaleni wena la endlini udlala ngonodoli. UShanela, iyiphi ibhizinisi osuyenza nentombazane? Why mangabe uzizwa ukuthi ufuna amantombazane ungahambi uyoshela mntanami, because unawo wonke amalungelo ukuthi ungashela. Le khaya siphila kahle, amantombazane angakuqoma eshesha. Nawe your social media is doing well, impahla zakho they are also doing well. Yini inkinga kahle mntanami? Why unyukubeza umntana wakini? Akhale uLungster umntana wami athi kuvelane kube idimoni, yena akazi uvelana phambanelo ingqondo, aphaphame nje esebona eseqeda ukwenza nengane, angazi ukuthi kwenzakale kanjani. Idimoni thizeni, usathane thizeni, because yena uyithandela abafana and aka understand ukuthi lento yengane iqhamuka kuphi.
Eyi bakwethu ngibe phakathi-ke manje kwetshe, ngibe phakathi ngibe esikhathini esinzima sokuthi uLungster ingane yami yomfana engiyikhonzile nengiphilisana nayo, akekho omunye umuntu engimthemba njengaye. Manje mase ngimthatha ngiyomlahlela ejele, futhi njengoba ingane yami the time ehamba inkantolo umina futhi engizozwa ubuhlungu kakhulu. Into engiyithini-ke le ngizoyithini? Ingane yami entombazane ihlukumezekile, nansi neyomfana iyona emhlukumezile, sekuzomela ukuthi mina kube umina ohamba uyobophisa le ngane ejele. Ngicela ukunitshela ukuthi ngamtshela uLungster ukuthi kumele ayistophe yonke lento le. Ngadecide ukuthi njengoba ethi yena akazi uvela nabone sephaphama sekwenzakalile, mina ingane ngizoyigada the whole time. Ngicela ukutshela ukuthi bese kuwumina olanda ingane esikoleni, ingane ngihlezi ngiyigadile, ayibi noLungster boy 2 endlini. Ingane ngihlezi nje ngiyigadile, ihlezi nami the whole time. Kwiqiqi sekuphuma indaba zokuthi uLungster lento yakhe usehlulekile ngisho ukuyenza le ngane yale ekhaya, useyenze enganeni yakamakhelwane. Isitori esigcwele nizosithola on our YouTube channel, ikhona ilink kwi-comments section.